uphupha udla, uphuphulunywa yinja, uphuphelwa umuntu iphupho, uphupha ushaya umuntu, noma uphupha ubanjwe inkunzi. Sanibonani, igama lami ngu-Asanda. I'm here to share my point of view today. Anginaso isihloko, ngizokuchazela ngalamaphupho esengiwabalile. First, iphupho lokuqala enginalo ileli lokuphupha udla. Ukuphupha udla ukudla, hlampe uyayizwa i-taste yalento oyidlayo, noma nje uyadla, hlampe utholukuthi udla inyama isesithebeni, noma udla amadombolo, noma nje uyadla ukudla in general. Lelo phupho in most cases kuhlala kuyiphupho elingekho lihle. Ngizoqala ngaleli lokuphupha utholukuthi udla mhlawumbe amadombolo noma udla inyama yenkomo ngathi nje kuwumsebenzi. If ever uphupha lelo phupho, lisho ukuthi kini noma ehlobeni nomuntu ofisa noma uzama ukwenza umsebenzi. Kunabantu nje abahlela ukwenza umsebenzi, noma lelo phupho sometimes liyasho ukuthi kunezinto ey'khalelekayo emsamu wakini. Especially isikhathi esiningi suke likhuluma nalo muntu oliphuphayo, futhi kuyenzeka ukuthi wena oliphuphayo mhlawumbe abantu bakini bayazi ukuthi kunezinto ekumele bazenze, bazibile, and then abantu bakini balokhu beshintshashintsha abantu abalokhu befika kubona bezama ukudlulisa umyalezo. And then if ever utholukuthi futhi uzophupha udla, kuyenzeka utholukuthi kwesinye isikhathi umuntu ongazuli, noma umuntu osukhethayo imizi mhlawumbe, noma osukhethayo nje ukuthi udla ukudla okunikezobani. If ever usuwumuntu okanjalo, sometimes izitha ziyabona ukuthi ayisakwazi ukuthi zikuthole ngokuthi mhlawumbe ufike emakubo zikuphakele ukudla zikudlise. So indlela eziye zenze ngayo, ziye zisebenzise imimoya emibi noma imithi ethize mhlawumbe eney'lwane ukuthi iy'thumele zona ukuthi zikudlise ebusuku ngenkathi ulele, cause usuke mawulele ilo ispirit sakho sisuke singekho eduze nawe. Sometimes abanye abantu baba-weak mabelele, especially mawumuntu ongakhulile. Ukuphupha ukudla sometimes kusuke kuyizitha ey'zama ukukudlisa cause ayikwazi ukuthola physical. And then mangabe utholukuthi uzophupha, uphupha leli phupho utholukuthi nje ukonkothwa izinja noma ujahwa inja noma iyakuluma inja. Lelo phupho futhi nakhona iphupho lezitha lobuthakathi, kusho ukuthi kunomuntu osebenzisa insila yakho sometimes ukuthi akugadle noma akwenze izinto ezimbi. And if ever inja ikuluma, lowo muntu usuke ekugadla, nalowo muthi asuke ekusebenzisela wona usuke ufikile wasebenza kuwena. And then bese kuba leli phupho lento yokuthi utholukuthi uzophushelwa umuntu iphupho, mhlawumbe utholukuthi umuntu uzovuka akutshele yazi wena ngikuphuphe kuwukuthi nokuthi nokuthi. In most cases if ever uzophuphelwa umuntu iphupho, kusuke kukhomba ukuthi wena ispirit sakho noma wena nje awukho powerful and ungcolile. Khona izinto ezikungcolisayo ezenza ukuthi imimoya ehlambulukile ikutshela izinto ingakhoni ukufinyelela kuwena, ikudlulisele imiyalezo. Ukuphushelwa umuntu ku-right, but nawe kumele uzame iy'tephu zokuthi uy'hlanze uy'kline khona abantu bakini noma imimoya yakho izokwazi ukuthi ikhulume nawe iy'nkulumo noma imiyalezo ebalulekile ingayidluliseli kwabanye abantu. And then elinye iphupho kade ngilishilo ileli lokuthi mawutholukuthi uphupha ushaya umuntu, mawushaya umuntu utholukuthi mnyalo ephuphweni uwine noma impi igcine ingaphelanga. Mawuwinile kusho ukuthi izitha zakho unawo amandla okuy'hlula, yes ziyakugadla, but if ever uzolwa nje impi ugcine ungayibonanga ukuthi iphelelaphi, kusho ukuthi unezitha and ziyakugadla. Nawe sukuma uzisumele uzame ukulungisa izinto zakho, cause njengoba impi isuke ingapheli nje, ugcine ungabonakalanga isiphetho sento esuke kade yenzeka nje. Lelo uphuphulwa nomuntu noma uphuphulwa akusilona iphupho elihle, lisho ukuthi izinto ayizuhamba kahle if uhleli nawe ungay'sukumeli. You have to stand up, find protection ukuze ube right, uqine, izinto oy'fisayo nawe zenzeke. Igama lami ngu-Asanda. I was here to share my point of view. Thanks for watching my video. Until the next one, take it easy.